nami khuluma lokho kwethu nami ekulodwa igama ngiyalizwa khuluma ilanguage yenu nami ngiyezwa olulodwa igama nami ngicela ukukhuluma isiZulu ngizoba mfishane ngiyacela mina kulawa amamashi anami singakhuli ngamashangana ngoba sinenkinga eSouth Africa yokuthi sinawo amashangana bese kuba khona lawa wangaphandle sizodila nalawa wangaphandle masihlangana nawo kodwa ngoba igama amashangane eliseMozambique ishangane elilapha ishangane sala singakhulu ngoba sigcina laba bethu abala bagcina babe offended bese bengeze emamashini kube ngathi thina se-against ukona ngithi ngane zakwethu angithi lento esiyenzayo siyenzela the good cause so ke akufanele kube khona izinto esizenza eziphinde zihlukanisa ama-South Africans uyabona ngoba niphuma kangaka nje nizokhombisa uhulumeni ukuthi uhulumeni we have a problem, can you please assist us? Njoba kubheke inkethweni abantu nje abafuna ukuvotelwa mayefuna ukuvotelwa umuntu akathi abahambe bawufuna ukuvotelwa thana abahambe uma ungasho kanjalo uzovotelwa yilabo abangahambile hayi siyabonga ke ubaba uDuma uyena owaziyo ukuthi indlela yethu izohamba kanjani uzositshela khona manje ukuthi sizohamba kanjani ngicela siyenze ibe yinto manje siyenze ibe nenhlonipho siyahlonipha abantu bokufika weingane zakithi kuthiwa khona ngisho kuthiwa Barack ubani uzohamba yena sengizwile angithi mina mangize endaweni ngiqale ngibe nezinyoni zami eziza lapha phezulu akekho angizoba siyabonga wengane zakwethu iSouth Africa ngeyethu asinengi muntu ngeyethu laba abantu bokufika laba baba zonke lezi zitolo zabela ziziyavala ngomhla ka-31 kule nyanga kusasa umhla ka-29 umhla ka-30 ngalela la ngomhla ka-31 bayavala bonke lamandiya lawa ayavala ngeke aphinda avule bazovala bonke belungise sizolandela ngisho ukuthi lezi zindlu abahlala kuzo la ePamridge sifuna ukwazi ukuthi bayithola kanjani ngoba ukuze ukwazi ukuthenga indlu eSouth Africa kufanele ube ne-ID yase South Africa noma kube khona okuthile okuvumela ukuthi wenze lokho ngoba izindlu zifinance amabhenki so njengoba laba bantu bengabhenki kwenzeka kanjani ukuthi bekwazi ukuthenga izindlu akuyona ni money laundering akwenziwa nobukhonyovu bemali ngokuthi kube nemali esingazazi iqhamuka okuthengwa ngazo lezi ningathola ukuthi lezi zindlu ngezenu nje lezi hayi mina angifuni mina masenza manini ingane zakwethu uyabona imentality yepolitiki selingezi kulamamashi kulamamashi kuyalalelwana kulamamashi kunendlela kuba neconsistency ngicela nje kungenzeki ukuthi sithathe ubuwengu bepolitiki size nabo la emamashi lapha engikhona khona nje mina ningixolele impela ke mina ngiyagcizelela lokho ngoba ipolitiki ayisizanga lutho lamandiya njengoba egcwele lapha trust me avikelwe ngamakhansela lamandiya njengoba egcwele la lamaSomali namaBangladesh namanokuza manje uyabona lento yokungalaleli umqondo wepolitiki kumani kuwo ngiyaphinda futhi ngikhuza wona njengoba ngimchazela ukuthi lamandiya njengoba elapha lamaSomali namaBangladesh nama-Ethiopians nama-Nigeria njengoba edelela abantu kanje umqondo wepolitiki musukuza nawo lapha-ke wena ngoba ungalaleli futhi kukhuluma omunye umuntu uyamemeza ngapha umdala umqondo wepolitiki ubuwengu phumani kuyo yiyo lento esibambelelile ake sibe focused singabantu silalelana enye into eyenzakalayo la engicela iphele kusuka namhlanje angiyazi indawo uDuma usazongisiza kuthiwa kunendawo ehlala amashangane la
nendawo ehlala amaXhosa. Lezi indawo kuthiwa ziyalwa. Ngicela iphele leyo nto leyo. Siyayibambelela, we are wasting time. Angikwazi amaXhosa namashangana awakwazi ukulwa. Abantu abayi-1 lapha. Ngicela ukuthi iphele leyo nto. Ubaba uDumo uzongisiza ukuthi ngivakashele le ndawo ehlala amaXhosa namampondo, phinde ngivakashele le ndawo ehlala amashangana. Sibe sesenza umhlangano after that wokusihlanganisa sibe yinto eyi-1. Kodwa umuntu oyishangana ongayena wala eSouth Africa uyena ofuneka sim-identify. Qala ningaqali ngokulwa, kufanele niqale nim-identify umuntu, nibone ngempela kube nobufakazi bokuthi akuyena wala, bese nimcela ukuthi akahambe. Yeah. Cha, ningaphakamisi sisa ubaba uDumo uzosho ukuthi kanjalo kanjalo. Makukhona ezinye izinto esifuna ukuyibika nesifuna ukuyixoxa. Ngiyanicela ingane zakwethu ukulalela kuyinto emqoka ngendlela esimanga. Angikwazi ukukhuluma ngize ngiqede 5 minutes. Ngicela ukuthi abantu abalalele. Ukhulume kuze kukhulume ngisho amadoda abantu engibathembayo. Osisi phela babuye behluleke kuyibamba. Indoda iyayibamba yini? Uyabona? Sufuna ukukhuluma. Masibonana phakathi. Besicela abantu ukuthi abantu kungabantu abase-Chibrikani lapha ya. So cela ukuthi sihambeni kule strategy singapha. Sihambeni kahle sohlangana nabo eChibrikani. Then from eChibrikani kunabase abasuka eSimaning Tree bayasondela beza ngapha. Then mase sifika la sibe sesikhuluma ukuthi uphuma kanjani. Siba nendlela sizohamba ngapha. Singene phambili singene Greenfield bese siyabuye singene kwanele bese siyabuye sengapha ke so mase sihlangene sonke bese siyakhuluma into esiyicelayo makenzeka ukuthi uhlangana umuntu ofika ngaphandle awunayo right ukumemeza or ufuna ukumshaya ufuna ukwenzani thina awumatcha kwenziwa kanjalo okwesibili noma bavulile ishop awuna right ukuthi ungene shop ngoba sekumatch so nizi focus enze into ezirong then bese sintshela ke ngoba shilo umhlonishwa ukuthi as from 31 ngeke basavula sibatshele nanini sibe na meeting nabo sabatshela ukuthi bathanda bangathandi bazohamba so there's no need for us ukuthi sikwazi ukulwa because ekugcineni ugcina senboshwa ugcina senlimali but khona indlela elula sikwazi ukwenza kuyo and masihamba into esicelayo futhi one sivumelene ukuthi asigqoke impahla ze-politics angithi because akuna-political party esikhona u-political party yakho namhlanje kusasa bekumele kune-meeting ye-political party yakho ungahamba ucula nje ukucula ngakhona ingoma zepolitiki and nala asifuni ingoma zepolitiki ngoba uzokhuluma ingoma yepolitiki ethize bese ulimaza abanye abathize and bakhona la bese kena senagabana nodwa kanti la senze into eyi-1 and lama kuthiwa kuyamiwa and asigcwala isihlahla sonke siningi imoto ngapha ngoba makudlula ibhodi shaya amabhodi shaya abantu we don't do that mina sibona ukuthi thina we are South African and siyazithanda and siyayilwela lento and siyalikhathalela izwe lethu angithi so ngiyabonga cala nje singene nandeni and number 2 asikwazi ukubisa amaphoyisa ukuthi une-agenda yakho ukuthi awuthanda amaphoyisa kumele umazi ukuthi asikwazi ukubisa amaphoyisa hambe endlini baba umlomo unamandla kunesandla baba bosukuphusha umuntu wesifazane kanjena ubaba omdala bosukuphusha ingane kanjena angithi ngikhuluma naye ingane usuyipushelani manje kahle no baba akaphathwa kanje umuntu wesifazane alright sector lesewafika lesengisho ukuthi-ke amaphoyisa ala bazogada thina ukuthi singenza into ezirong asikwazi ukubathuka because babazali nabo angithi ukuthi manje basemsebenzini bagcoka uniform so besicela nengoma ezithukanayo singathuka amaphoyisa singathuka abanye abantu siculeni ingoma eyi-1 senzeni into ngendlela e-right ingoma ehlanganisa sonke ezi-South Africans angithi ngiyabonga-ke singaba ibhena la izoba ngapha ngaphambili then abantu balandele and singajahi ukuthi zonke sibeni ngaphambili ngiyanicela sibambe nje line kahle simuveni siyabonga imatch izoqala ngokudala so imatch izoqala ngokudala sawuhlangana nabanye abantu lapha ezansi sicela nihlale lapha nishare nilike silungise izwe noma uthi usekhaya ukwakho nje usiseka
ngokubukela live ushare live so that bazokwazi ukubona abantu lapho basuke bakhona lokho kakhulu sicela angiyazi indawo uDumo usazongisiza kuthiwa kunendawo ehlala amashangane la nendawo ehlala amaXhosa lezi indawo kuthiwa ziyalwa ngicela iphele leyo nto leyo siyayibambelela we are wasting time anikwazi amaXhosa namashangane awakwazi ukulwa abantu abayi-1 lapha ngicela ukuthi iphele leyo nto ubaba uDumo uzongisiza ukuthi ngivakashele le ndawo ehlala amaXhosa namampondo phinde ngivakashele le ndawo ehlala amashangane sibe sesenza umhlangano after that wokusihlanganisa sibe yinto eyi-1 kodwa umuntu oyishangano ongayena wala eSouth Africa uyena ufuneka sim-identify qala ningaqali ngokulwa kufanele niqale nim-identify umuntu nibone ngempela kube nobufakazi bokuthi akuyena wala bese nimcela-ke ukuthi akahambe yeah usizoyibuko lapha ningaphakamisi ubaba uDumo uzosho ukuthi khanjwa kanjani makukhona ezinye izinto esifuna ukuyibika nesifuna ukuyixoxa ngiyanicela ingane zakwethu ukulalela kuyinto emqoka ngendlela esimanga angikwazi ukukhuluma ngize ngiqeda 5 minutes ngicela ukuthi abantu abalalele ukhulume kuze kukhulume ngisho amadoda abantu engibathembayo osisi phela babuye behluleke kuyibamba indoda iyayibamba nje uyabona so ufuna ukukhuluma baba uDumo siyabonga yeah bese hayi siyabonga ngikhuluma isiZulu ke mina ngiyazi ukuthi nami manikhuluma lokho kwenu nami lilodwa igama ngiyalizwa kimi so ke manikhuluma ilanguage yenu nami ngiyezwa olilodwa igama nami ngizocela ukukhuluma isiZulu ngizoba mfishane ngiyacela mina kulawa amamashi anami cela singaculi ngamashangana ngoba sinenkinga eSouth Africa yokuthi sinawo amashangana bese kuba khona lawa wangaphandle sizodila nalawa wangaphandle masihlangana nawo kodwa ngoba igama amashangane eliseMozambique ishangane elilapha ishangane cela singagcini ngoba sigcina laba bethu abala bagcina babe offended bese bengize amamashini kube ngathi thina se-against bona ngithi ingane zakwethu angithi lento esiyenzayo siyenzela the good cause so ke akufanele kube khona izinto esizenza eziphinde ihlukanisa ama-South Africans uyabona ngoba niphuma kangaka nje nizokhombisa uhulumeni ukuthi uhulumeni we have a problem can you please assist us njengoba kubheke enkethweni abantu nje abafuna ukuvotelwa mayefuna ukuvotelwa umuntu akathi abahambe yebo mawufuna ukuvotelwa thana abahambe uma ungasho kanjalo uzovotelwa yilabo abangahambile siyabonga ke ubaba uDumo uyena owaziyo ukuthi indlela yethu izohamba kanjani uzositshela khona manje ukuthi sizohamba kanjani ngicela siyenze ibe yinhle match siyenze ibe nenhlonipho siyahlonipha abantu bokufika weingane zakithi kuthiwa khona ngisho kuthiwa Barack ubani uzohamba yena sengizwile angithi mina mangize endaweni ngiqale ngibe nezinyoni zami eziza la phezulu akekho angizoba siyabonga wengane zakwethu iSouth Africa ngeyethu asincengi muntu eyethu laba abantu bokufika laba baba zonke lezi zitolo zabela ziziyavala ngomhla ka-31 kulenyanga ekusasa umhla ka-29 umhla ka-30 ngalela la ngomhla ka-31 bayavala bonke lamandiya lawa ayavala ngeke aphinde avule bonke lama-Pakistan bazovala bonke belungise sizolandela ngisho ukuthi lezi zindlu abahlala kuzo la ePalmridge sifuna ukwazi ukuthi bayithola kanjani ngoba ukuze ukwazi ukuthenga indlu eSouth Africa kufanele ube ne-ID yase South Africa noma kube khona okuthile okukuvumela ukuthi wenze lokho ngoba izindlu zifinance amabhenki so njengoba laba bantu bengabhenki kwenzeka kanjani ukuthi bekwazi ukuthenga izindlu akuyona ni money laundering
akwenziwa ubukhonyovu bemali ngokuthi kube nezimali esingazazi iqhamukapi okuthengwa ngazo lezi. Ningathola ukuthi lezi zindlu ngezenu nje lezi. Hayi hayi mina angifuni mina masenza manini ingane zakwethu. Uyabona imentality yepolitiki elingezi kulamamashi. Kulamamashi kuyalalelwana. Kulamamashi kunendlela kuba neconsistency. Ngicela nje kungenzeki ukuthi sithathe ubuwengu bepolitiki size nabo la emamashi. Lapha engikhona khona nje mina ningixolele impela ke mina ngiyagcizelela lokho ngoba ipolitiki ayisizanga lutho. Lamandiya nje obegcwele lapha, trust me, afikelwe ngamakhansela. Afikelwe ipolitiki. Lamandiya nje obegcwele la lamaSomali namaBangladesh namalokuza. Manje Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Namhla kunemashi lapha ePalm Ridge kunabo aphakela umthakathi, and they are asking ukuthi foreigner lisasela South Africa lingakahambi lisale lini because bekushiwo ukuthi kufuna kufike mhla ka-30 June wonke umuntu la South Africa ngalokungekho emthethweni ahambile. So aqhubeka amamashi endaweni letiningi bantu still bayasho ukuthi bafuna ama-illegal foreigners ahambe South Africa, and saying ukuthi batohamba or bathanza bangathanzi. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.